أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uma ngabe iQuran noma isambulo esingcwele sifundwa, ulalelisise ukuze umusa kamdali wakho wehlele phezu kwakho ukusibekele. Uma iQuran ifundwa, ulalelisise. Kungani umdali ethi uma iQuran ifundwa? Ngoba kukhuluma yena qobo lwakhe. Yingakho ethi lalela ulalelisise ukuze wehlelwe umusa wakhe. Lalela-ke mfowethu, lalela-ke dadewethu. Namhlanje ngikhuluma nama-Muslims ngqo. Angiphinde. Namhlanje Allah umdali wethu sonke ukhuluma nama-Muslims, ukhuluma nalabo abazitshela ukuthi bayakholwa noma nalabo abasebeyithathile lento bavuma bathi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuzokusiza-ke dadewethu, kuzokusiza-ke nawe mfowethu ukuthi at least empilweni yakho ukusho kanye noma ungayithathanga i-Islam, usho nje kanye uthi la ilaha illallah, akekho omunye engiyomkhonza ngaphandle ka-Allah, uvume futhi ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika-Allah sokugcina. Uma ngabe wenze lokho kanye empilweni yakho, njengoba thina sikusho malanga onke, wena mangabe ukwenzile wakusho kanye, emva kwaloko awuphindanga waba nabanye onkulunkulu noma wakhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho, kungahle kukusize lokho uma ngabe kufika izikhathi zokufiphala kwamehlo, izikhathi zobumnyama, izikhathi zokuhamba emhlabeni. Ngithe namhlanje kule video le ngikhuluma nama-Muslims. Akusiyimi, Allah okhuluma nama-Muslims. Ngivule la chapter 3 kwi-Quran, which is Suratul Imran, verse 31 no 32. Suratul Imran chapter 3 verse 31 32. Allah subhanahu wa ta'ala utshela uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi qul, o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tshela abantu, in kuntum tuhibbuna Allah, uma ngabe ngempela ninesiqiniseko, niqinisa nifunga ukuthi nina niyamthanda uAllah, uma nifunga niqinisa ukuthi nina niyamthanda uAllah, fattabi'uni, ngakho-ke landelani uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, landelani konke uMuhammad sallallahu alaihi wasallam antshela kona okuyi-Quran, antshela kona okuyi-Sunnah, akwenzile yena personally navumelene nako yena engazange akwenze. Kulandeleni konke lokho. Uma ngabe nina nithini, niclaima noma niqinisa ukuthi nina niyamthanda uAllah. Kukuweke mfowethu nawe dadewethu, wena othi uyamthanda uAllah, ukuthi ngempela nezenzo zakho zisho njalo yini. Ingabe konke okwenzayo egameni le-Islam yiloko uMuhammad sallallahu alaihi wasallam kanye nabalandeli bakhe abakwenza bavumelana ngakho na? Ingabe yonke into athe ungayenzi wena awuyenzi yini?
ngoba kwasho yena wathi engithi nikwenze bambelelani kuko ningabe nisakuyeka, nibambelele ngezinyo lomhlathi. Engithe ungakwenzi yenza sure ukuthi uhambela kude nakho. Uma ngabe wenze njalo, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Uma ngabe wenze njalo, uAllah naye uzokwenza njani? Uzonithanda, noma uAllah uzokuthanda akuthethelele zonke izono zakho noma zonke iziphambeko zakho. Wallahu ghafurur rahim. uAllah uyena umthetheleli wezono wazo zonke izono, uyena onomusa. Ngiyethemba ke mfowethu uzwile. Uma uclaima noma uthi wena uyimuslim, lalela uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, uzame ngayo yonke indlela ukulalela, wenze konke athe ukwenze. Even if akwenzi sense kuwe, kodwa wena zama ukuthi ukwenze, ngoba kusho uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, umlomo ongathethi imanga, ngoba kusho uAllah umdali wakho, umlomo ongathethi imanga. Konke uAllah no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abathe singakwenzi, zama ngendlela zonke ukuthi uhambela kude nakho. Even if wena kukunika umqondo lokho wena okwenza, uthi wena mawukwenza ubone ngathi ku right, ubone ngathi uAllah uyayivuma lento, uyayijabulela, ubone ngathi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam kube kukhona naye lento leyo ubezoyijabulela, noma uAllah mangabe emkhombisa izenzo zakho kuzomjabulisa lokho. Even if wena uzizwa kanjalo ngalento wrong wena oyenzayo, iyeke ngoba yena uthe ungayenzi. La ngikhuluma nalabantu laba ababhizinesi bid'a, ababhizinesi mifakela, ababhizinesi izinto ezintsha kuIslam, nalabantu laba okwenza okwezinkanuko zabo, abenza okwentando yabo, abazenzela umathanda, sengathi iIslam inkolo yabo, sengathi yibona abane control kuIslam. Ngikhuluma nalabo bantu labo ke bafowethu. Ngiyazixwayisa mina, usikum wa nafsi, ngiyazikhumbuza mina, ngiyazixwayisa mina, ngiyaxwayisa nawe noma nani bafowethu, ukuthi asizame ngendlela zonke ukuthi ngempela uma sithi siyamthanda uAllah, asilandele ezinyathelweni zika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengathi uAllah ngasipha amandla, asivule amehlo, asivule ingqondo, siphume siyeke lento lezi ezirong esizenzayo, siqalele senze izinto eziright ezoyenza ukuthi uAllah ahlale ejabulile ngathi, nathi sihlale sijabulile ngaye. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.